Magumba manomhlaba zindlondlo ezinhle indlondlo lekhuluma umntwana hamba namakhehla sanibonani. Zindlondlo uma ngabe usukhathele ukuhamba, usukhathele ukuphuma ungena ey'godlweni, usukhathele ukwenza into ungayiboni ukuthi uyakuphi la uyakhona, ukulandelela ungayiboni isiqalo nesiphetho, ungaboni emuva naphambili. Yabona mase kuthiwa usakwazi ukubona ngemuva, usakwazi ukubona ngaphambili, awusazi ngempela ukuthi manje wenze njani. Yila uzokwazi khona-ke ukuthi kufanele wenze njani. Hlala phansi ubheke ukuthi kufanele wenze njani. Mina ngike ngithi ungezi kumina uwumntwana wamakhosi usazothi kumina ngicela ngikusize. Mina ngifuna umuntu okhulumayo ukuthi ufuna ukusizwa ngani, ngoba usuke ubhalile kokuqala ukuthi i-consultation iyimali engaka ini, kodwa umuntu athi ngicela usizo, loyo muntu loyo kuyasho ukuthi kahle kahle akakazi ukuthi ufunani. Mina ngifuna umuntu osekhathele ukuhamba, osekhathele ephume ngene ey'godlweni, osekhathele ukulungisa izinto zingalungi, osekhathele ngempela usukhathele usuthi nje mina nje mangingathola umuntu ongangilungisela kahle ukuthi kuhamba kanjani. Uboza kimi-ke usuwazi ukuthi ufunani, not ukuza kimi ungakazi ukuthi ufunani, ngoba ngiyazi ukuthi isiqalo somuntu sikuphi, futhi ngiyazi ukuthi yini ebambe wena lapho ukhona, ngoba akuhlali bangasho abanikazi bakho ukuthi yini le esifuna ukuthi uyenzele umntwana wethu. Abanikazi bakho bayokhuluma ukuthi bafuna ukuthi wenzelwe lokhu nalokhu ukuze indlela yakhe ihambe. Abakwazi ukungakhulumi uma usuxakeke ngempela, walinda ulokhu uthi uyenza izinto zingenzeki. Bayakubuka nje, uyaphuma uyangena, ushona le. Uma ngabe kuthiwa wozolungisa, bakubonisa umuntu ukuthi akakulungisisi izinto, nakhona ucabanga ukuthi kuzokwenzeka imlingo, uthi wena ngoba nakho usulungisile ucabanga ukuthi khona imlingo. Ayikho imlingo ikhona. Le ndlela le iyasetshenzelwa, le ndlela iyahanjwa kakhulu, le ndlela iyahamba. Mangabe uzoyimisa wena indlela yakho, ngoba yinina futhi eniphinde nimisa indlela yenu, usubuyile ususetshenziwe lokho ofanele ukwenza, usucabanga ukuthi yonke into isifanele ihambele nje. Kuyasetshenzwa, kuyafasta ukuze izinto zakho zihambe. Abantu bakho bakhuluma nawe bese uthi mase bekhulumile nawe ungaqondi ukuthi bathini, ukhayisa ikhandlela elimhlophe, uguqe phansi, ukhuleke, ubabuze ukuthi nithe benithini manithi, nithi angenze njani, i-answer iyaphuma. So-ke ngisho ukuthi kuwe lapho khona osuthi wena ukhathele ukuhamba, kade uhamba, kuwe wena othi mina kade ngiphuma ngingena iy'godlo, ngithwasa ngingaboni ukuthi ngithwasa ngiyaphi, ngiyabuya akuthule kuthethu. Ngisho kuwe wena owathi isithunywa sakho sesiphakeme wase wabuye kwathuleka, ngikhuluma nawe-ke mina. Mangabe uwazi ukuthi ufunani empilweni, uma ngabe wazi ukuthi yini lo ifunayo, uma ngabe wazi ukuthi abantu bakho bathule tu abasakhulumi kodwa babekhona, wokwazi ukuthi udinga usizo. Mina-ke makuthiwa uyangithinta uza kumina, ungafiki ukuthi sawubona Ndlondlo, hi Ndlondlo, bese uyathula. Yonke into ikhona kubhaliwe, uyafika uyangena uyasho ukuthi ufuna ini, ngoba ayikho into engizoyenza ngaphandle kokuqala nge-consultation. Ngisho Ndlondlo ngangitshela ukuthi wena ubanjwe yini nani yini ekubambile. Mina ngiqala nge-consultation, ngiqale nge-consultation ngoba sengazi kahle ukuthi nawe unenhloso ukuthi uze kumina, not ukuthi usazophuma ungena uhamba ungena. Lapho kusuke ungakazazi ngempela ukuthi ufunani. Uyawabona amavidiyo ami, uyawalalela, uyazibona izinto ezike idlule kuwe, ezadlula kuwe, uyazizwa mangiyikhuluma. Manje uhlaleleni ungalungisi izinto zakho kuze kube bakuphuce yonke into. Lokho okuncane osasele nakho esandleni engabe uyalungisa, kuyoze kuphele konke kwasani. Lokho okuphethe ngesandla kuyoze kuphele, ulokhu uthi wena uzolungisa, wena uhleli. Hhayi-ke Zindlondlo, amakhosi awazi ukudlala
and abeza ukukuncenga ngoba bayazi ukuthi kufanele wenzeni and bayazi ukuthi kufanele usukume ufuna usizo and bayazi ukuthi bakhona abantu bamakhosi abababekile ukuthi bakusize abazokusiza ey'nkingeni lezo ohamba nazo ey'nkingeni lezo kuzo ey'nkingeni lezi hhayi ungangitsheli ngo-boyfriend ukuthi ushiye u-boyfriend uhambile umyeni ungishiyile ini mina ngikhuluma ngento yakho yakamoya ngoba even umyeni mayehamba ekushiya kwakona lokho kodwa kulungiswa abantu bakho lezo zinto. Thina sidila nawe, mina nje ngidila nawe, ngidila namakhosi, ngidila namakhosi akho ukuthi awatshele mina ukuthi ufuna wenzelwe ini ukuze kuqhubeke indlela yakhe iye phambili. Yilokho nje kuphela okufunakalayo, hhayi ukuthi uma uhlola usuke usazohlolela ini, uhlolela ukulalela amakhosi akho ukuthi afunani kuwena, athi mawenziwe njani, athi nawe yenza njani. Hhayi lento ukuthi usazoyohlola uphuma ungena, uma uthanda-ke uzohamba uphuma ungena kodwa uzogcina futhi into ungazange uzuyilungise. Lungisa izinto zakho mntwana wamakhosi, uyeke ukuhamba uphuma ungena uyoze ukhathale, uphinde futhi uthi noma usukhathele sekufuneke futhi uphinde usukume ngoba akekho omunye umuntu ozosukuma, wena futhi ozosukuma ulungise izinto zakho. Uma usuwazi ukuthi ufunani, mina ungangithinta enambeni yami le khona lapho kwibhayo, ungangithinta. Uma ngabe kuwukuthi awazi ukuthi ufunani, usafuna ukuhlola nje kuphela, uhambe uyobona ukuthi nabanye bathini, cha ungezi kumina ngoba nje indaba yokudlala uma usadlala ungakaboni ukuthi amakhosi afunani kuwena, cha kumina ungezi, ungaqhubeka uhambe uye kwabanye. Ngiyabonga idlondlo, nisale kahle.